uThabethe obekunguyena yedwa osebenzayo emndenini ukholakala ukuthi Ugwazwe umakhelwane wakhe amanxeba ambalwa. Singumndeni sidabuke kakhulu ngalokho kusenzakala ebesingakakulindeli. Sishaqekile. Asazi ukuthi sithatheni sihlanganise nani ukuze isimo siqonde. Kodwa nje esesibhekene nako manje ukuthi uThemnkosi simnikeze uhambo oluhle, simphezele endaweni yakhe yokugcina ngesizotha nangendlela ebekafisa ngayo. Lonjiniyela ubesebenza emayini emba iplatinum eBakubung eNorthwest. Uchazwe njengomuntu obenomoya ophansi obewazisa kakhulu umndeni wakhe. Umkakhe usashaqekile kanti uthi akazi uzothathani yahlanganise nani njengoba bonke bebebheke uThabethe kulomndeni. Lengxabano kukholakala uthi iqale ngasese ku WhatsApp group yagcina ifinyelele ku group yezakhamuzi izalapha. Kukholakala ukuthi umsolwa ubize izakhamuzi eyinsundu ngeingulube. Singabahlali base Green Acres Estate sizwile ubuhlungu ngendlela le uTT ashiye ngakhona. During the time when we thought that we celebrate democracy singabantu base South Africa kuthi kusasekhona abantu laba bona umunye umuntu ngathi ingulube kakusikhathi lesithola sukuyo. Singabahlali sikhala nemndeni kaThabethe kulento yenzakele. Isisulu kanye nomndeni waso sebehlale eGreen Acres Estate kusukela ngo-2013. Kanti ukubulawa kukaThabethe kufinyelele emaqenjini ezombusazwe njengoba amalungu e-ANC ebambe umbhikisho ngaphandle kwale ndawo. Umsolwa uzovela kwesibili enkantolo yemantshi yasePretoria North ngoLwesine.